Umculo wekwaito uthokozane ULVOVO DERANGO umfoko kaNdlovu usephumile egunjini labagula kakhulu esibhedlela. Odokotela bazama ukumtotobisa ukuze akwazi ukuzihambela ngemuva kwengozi eyamehlela eNewcastle. Ngaza kwethu nginibingelele ngiphinde namukele futhi kule channel ehamba phambili inkeze lami igama Umfeze kuNtuthuko ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Mawuthi umusha la ekhaya sicela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. ULVOVO ekhuluma nabezindaba esibhedlela uthe uyathemba ukuthi uzophuma maduze njengoba odokotela sebekwenzile okuningi sekushoda ukuthi bamlekelele ukuze aphinde akwazi ukuzihambela. Inkinga washayeka enqolweni ngakho ukuhamba kunzima kakhulu, kodwa manje odokotela sebelifakile iplate lokusiza ukuthi alulame. Sekushoda ukuthi nje akwazi ukuzihambela. Seqale lapha ukuhamba amaklasi azomsiza ukuthi ahambe ngendlela futhi uphumile ngolesithathu egunjini labagula kakhulu. Kusho lapha uLVOVO cha sona isimo besisibi kakhulu lapha ukuthi wathinteka impela emlenzeni, kodwa emzimbeni nakwezinye izindawo bekungekubi kakhulu. Ukusinda kwakhe engozini kumkhombisa ukuthi kusekhona okusamela kwenze emhlabeni. Kusho lapha uLVOVO uthe uyabonga kubo bonke abantu esebamvakashelile esibhedlela nakubo bonke ebebamkhulekela lapha ukuthi asinde, kakhulukazi ozakwabo kwezokuncebeleka nabalandeli bakho. Bafethu izona ndaba enginibekela zona namhlanje kuyesenkeze lezithinta lapha umfoko kaNdlovu ULVOVO DERANGO nowasinda engozini yomgwaqo eNewcastle. Ngaza kwethu bekuzona indaba benginithule zona namhlanje kwesenkeze. Ngakuthini mhlambe okwakho wena ukuphawula asihlangane kwi-comment section sikhulume ngalolu daba.